Wethande siwadlula nje. Yeah, sengadlula kanje. Pho Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. yini wena angibuka kanje uyobuyelana nawe mhlazane wahluzeka ingqondo. Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami. Lokho ngiphusha Thandeka. Lokho ngiphusha ukuthi ngiyenze lento. Nawe lokho ungiphusha ukuthi angihambe ngikuthozane. Becela uhlale wedwa late. Yaqhubeka yaliphatha lelo gama. Uyafuna ungibona ukuthi nginjani. Uyafuna ukubona amathukalazi amuni bethandana nami. Mhlawumbe ungakhombisa omunye umuntu ngoba isikhathi sami nesakho sesiphelile. Well done Thandeka. Sewuthathile umncele wakho. Bye Thandeka. Sin score, I'm ready for iho yakho. Yazi sahlangana eThekwini. Oh. Uyenayo lo kade Mlindile Thokozani. Indoda yakhe nje. Inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukuba Uyena lo kade ngimlindile ubaby. yazi sahlangana eThekwini. Sina ngibisa ngobheki. Athole ngabe Zayina ngobheki. manje inkinga yami. Usemini love wakho. Sekuyena. Engifisa ukusho kuwe. Yabona nina nobabili. Ukhomba umuntu onutshaka. Ngiyancenge mina, uyancenge uma wakho. Angiyeka wena. Wenzani? Hawu Thandeka, mina ngisisa ngilove wakho. Hayi bethozani, mina mengikudlalisa nje. Hawu Thandeka. Enisidinye bubi, awuhambe la libe nginisela ngobubi la. Hamba. Aha man. Eshangane leli. Okusala ke ngize ngikuyeke ukuze ngikuthole Thandeka. Ale ya. Yazi sahlangana eThekwini. Sawona mno. Ukuthi ayifuna intamba. Athole ngabe ngiyakhuluma. Kodwa wena ukazigcina ukubonana wathi mina ngistabani. Pho usuzeleni la ungibuyise ufuna intombi. Yazi sahlangana eThekwini. Hamno, angidlalela nje mina lapha. Kanti bocela ungayithathi serious into engangisho. Angendaba. Kodwa usho. Sithola mina. Hayi manje ngenza noma yini into efunayo. Becela uhlale Ngicela ukuthi akhe ngavuma lento njengoba mina ngumngane omkhulu kabi. We kanti usalapho khohlini isitabani sasekhaya lesi. Ababafundi basekhaya bayitabani nje. Kukazi lo mncane yena lo sitabani esikhulu ke loyo. Ngokuthi ubafo uyisitabani. Hayibo, phela sakhombisa ukuthi uyikhona wena. Phela ubafo baba asizona isitabani bafo. Namanje usangibhora. Last time ngantshela ukuthi uyangibhora. Namanje uyangibhora. Angithi ngiyakuzama. Awuzameki. Aha. Hayi. Samani umuntu kanjena. Azotela ngiqede ngisho nemuthi. Ngipholele kamnandi ngilindele ubafo impilo lana. Ey man hamba isikatsha lesi. Ngikholwa ke lento enze namhlanje. Thandeka. Sengijolela nje kanjalo. Ngeke. Yabona namhlanje. Kumele ngingashoni ngambonanga umgedeza. Kodwa futhi sothi ngiyayenza lento. Vela limali Thandeka. Ngizothini mina ku? Ngizothi ubulawo ba? Hayi kodwa uyayideserve. Ya uyayideserve. Thandeka akaboni ukuthi ngiyamthanda. Thandeka ngiyamthanda Thandeka. Ngazi noma ngathi ngikhipha inhliziyo yami ayiboni ukuthi yamthanda. Manje akuboni lokho. Ale ya. Thandeka. Thandeka ngiyamthanda Thandeka. Ngimthanda inhliziyo yami yonke. Sahlangana eThekwini. Dad. Athole ngabe Ukuthi njani ngiyakhuluma manje inkinga Thandeka. yami ukuthi Thandeka ngiyisebe wami. engifisa Thandeka ukusho ngiyamthanda kuwe. Dad. Thandeka mama. Sahlangana Thanda eThekwini. Thandeka. Athole ngabe Thanda mama. ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi Uyisebe wami mama. Thanda Thandeka. Kaze ngayifake enkingeni. Uthozani ngala. Uskora ngala. Angazi ukuthi ngikhethe ba. Kodwa uThozani
nginalo uthando lwakhe. Kodwa umuntu engimthanda kakhulu uScore. Kodwa yena akuboni lokho. Yo. Kodwa mina ngengihlulwe abafana abawu-2. Nginqoba lento le. Ngoba mina ngikuthanda kade Queen, ngithanda kade Drum. Ngihlukana nabo focus esontweni manje. Ngikhathele. Score. Ngibizeleni la. Ngoba mina nawe sahlukana. Angazi ngibizeleni la. Impela Thande uyayenza lento ukuthi ufuna ukuhlukana. Score. Ngibizeleni la. Ngoba ngakutshela nje ukuthi anginaso isikhathi sakho mina. Senaso mina isikhathi sakho. Thande uyayenza lento ngoba mina ngahlukana nawe. Izwe yami ngiyithola uthando. Score. Seqedile? Yawe lesikhathi ngimoshela sona. Ngiyashiza ijamini ekhaya. Njengoba ngimoshela nje isikhathi sami la. Lesikhathi lesi ngisimosha bengabe ngashiza itsha. Ngiyakuzwa. Kodwa sala ukutshela sibona ngoku. Oh Score. Yangiqinisa. Okay. So esibona. Angiphoqa ukuthi ngigcine ngile umgedle. Ngiyabona mhlanje lamanqama. Sokulale banithanda. Wemlo, cela ume lapho. Yimeleni. Ngimele wena. Ufuna ungithuka njengezolo. Angibone ngokuthuka mlu. Uthi ngabe ngibheka umpilo la. Nginyo baba uthi ngibheka umpilo. Manje akwazi umbona. Siqede Thande. Cela ungene. Yo, naso isicelo. Ngilandela nje la ngiyakhona Score. Kanti ufunani kimi? Ngizokulandela, ngikulandele ngoba ngifuna ukubona ukuthi uphele lapha. Yo, wazwa isiningi umfana wabantu. Awuzwa la Score ukuthi angisakufuni. Awuzwa la? Ngeke kwenzeke kanjalo. Futhi mina ngithatha kahle la ekhanda. Wangiqoma wazi ukuthi mina nawe sofa silahlana. Mina ngizoya la uyakhona. Uyahlanya wena. Akuthathi kahle ekhanda lakho. U-obsess wena ngami. Ya, qinisile-ke lapho uma uthi ngi-obsess ngawo. Yabo mina uthanda ebuhleni nasekubini. Nkulunkulu, alusasesilingo la eduze kwami. Usho kahle ukuthi nesilingo. Lesi silingo engasuka emehlweni wakho. Anginasikhathi sakho mina Score. Ale, yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi.